Ngoba nabayizwa lethi ngishayo. Yeah, now uMongcwele usisiza lapho wenza uMongcwele wenza kube real okwenziwa uJesu 2000 years ago for you. Angiphinde yonke into uJesu ayenza for you 2000 years ago, it becomes a reality and an experience. Kuyasebenza uMongcwele wenza kube into eyipossibility uthi usetshenzwe ukufa kaKristu ngokuthi kufe izinto ekufanele zife la kuwe ezenza uKristu angakwazi ukuvela. Kufanele kusho nje ngoJohane ngancipha mina akhule yena. Yabo kunezinto ekufanele zinciphe la kuwe uze uKristu avele. Yabona manje inkunzi ezimbili esibayeni esisodwa akulungi. Yabo uzoba inkunzi noJesu la ngoba uyena odeserve ukuba inkunzi empilweni yakho. Tshela makholwane vuma uJesu abe inkunzi. And uba ne peace mo noJesu because uJesu Prince of Peace and unika ukuthula nojengezwe okwakho ukuthula kufana neswe. Uyayizwa nje ngisho uma uvumela umoya kaKristu ulawula impilo yakho lithi iBhayibheli it is life and peace. Ufuna ukuphila impilo ephumelela nempilo enokuthula kulomhlaba ophithizelayo. Vumela uMongcwele alawula impilo yakho utshele inyama yakho ukuthi ufile wena noKristu. Yabona lento siyeverele manje akufuneki uyeverele ungacacile ngoba labantu abezayo abazosindiswa uMongcwele ungitshelile wathi iverele yona ezogcwalisa leyanda. And kunendawo kufuneka izifile ngempela ingqondo endala ingqondo ecanal ingqondo yenyama kufuneke ife ingqondo yenyama. Uyayizwa nje ngisho umini umthetho wami indaba kaMthetho kaNkulunkulu ayikasebenzi kasebenza wakho umthetho. Mina umthetho wami nje mase ngithe into angiyifuni. Hayibo iverse leader ume ngeverse. Ngoba inyama ayikwazi ukuthobela uNkulunkulu. Ayikwazi it is impossible for the flesh. And the flesh you cannot tame it. It must be crucified. Mhlawumbe umuntu uzobuza ukuthi yenzeka kanjani lo nto abanye kufanele ubachazele ama nitty-gritties ngoba azange bayithola izinto ezingama foundations emfundiso. Sihlushwa isikhathi yabona lapha nje everele kufanele senze sure ukuthi abantu abasanda kusindiswa bathola ama class abo. Naw uma ungazange uyithole lelo class attenda noma una 10 years usindisiwe. Uyabona ngoba nase classini ka grade R ukubone nje kukhona ingane endala kunezinye. Into ayibona yabo khona o-adult school uzwe kugogo abadala bathi gogo ngoba nje kufuneka akwazi ukusayina phela. So kufuneka wehlise ipride noma uattendele abanye uthi nokho mina ngikhona engakuthola kodwa ke ngisafuna ukuthola the gist yalento ukuze ingane zami engizoyishumayeza ngizincelise la. Usekhona la endlini kufuneka sithole yonke iprogram yesalvation sifuneka sisindiswe ngokusindiswa okuphelele. Insindiso iphethe change. Yabona uma ubane kuKristu isidalwa esisha that is change. Engena nje uKristu kushintsha ifurniture shintsha yonke into ngoba lendlu isithengwe uyena ngegazi lakhe. Yabona akwazi uSathane uJesu ukuhlala nefurniture yenzondo namaqhubu nokusaba amabhadi usaba uthikoloshe lithi iBhayibheli ngesikhathi uSathane babusa abantu bebusa ngokwesaba ukufa abadlisa into ezingedliwa nayinja ngoba besaba ukufa makuthiwa phuza umchamo wesele uzophuza ngoba inyanga ithi uma ungakwenzi lokho uzofa. Uyazositathanyisa. So lithi iBhayibheli uKristu ufikeleke wabakhulula laba bathe ekuphileni kwabo bonke baba izisulu zokwesaba ukufa. Izisulu noma izigqila. Uyabona?
ushisa into eshunqa kamnandi kabuhlungu, amafutha ongawazi noma amafutha engwenya noma amafuthani uyashunqisa nje. Ngoba kuthiwa kuzohamba amabhadi ushunqise uthimula manje kufuneke wahogelele into ongayazi develop. Yabo. Usekhona la endlini? Yeah, ngoba kuthiwa mawungakwenzi kuzoba nje kuwena. Manje once usindiswe uyakhishwa kulezo. Kufanele kuvume ukukhishwa ezintweni. And now uNkulunkulu is demanding purity ebandleni. He's demanding repentance. Repentance is a doctrine to be taught. Mawubona abazalwane bekhonza uNkulunkulu kodwa living in sin bashota kwi-repentance. I-repentance kufanele sithole meaning ye-repentance ukuthi what is repentance? Yabo? uJohn uyishumayelile, uJesu wayishumayela, nabapostoli bayishumayela. Ikhona i-repentance yokungena bese bakhona i-repentance yokuphila as you purify yourself, cleansing yourself ngoba unethemba lokuthi mayibonakaliswa uzofana naye uhlala ugeza all the time. Uhlambuluke uzohlambuluke nento yokuthi mzalwane ngizoxolisa uMongcwele akanginiki ukuphumula ngesikhathi ungona indlela engireacte ngayo ayizange imveze uKristu kuvela ikhanda lami elikhulu. Ngenzela ukuthi uyizonde lento. Yabona kuvele kwavela umina esikhoneni vela uKristu. Kanti akusaphili mina uKristu ophilayo. It must be a reality kuwe. Usathane ungacabanga ukuthi usaba wena. No, usaba uJesu omamkele. Usekhona la endlini. Usaba impilo kaKristu kuwe. Esingayibiza ukuthi impilo yokunqoba nempilo yobungcwele. Ubungcwele should not be something a foreign kuwe, a strange. No, it should be a norm, it should be a lifestyle, it should be nature as you partake of God's divine nature. God is holy, God is righteous, God is just. You know? So if uzalwa uye lento ayizondayo imbewu ozelwe ngayo izokuzondisa into oyithandayo. Umsebenzi kaMongcwele, if you let the Holy Spirit have his way in your life, give the Holy Spirit the freedom of your life. uMongcwele makabe free ningamcimi ngoba kuyenzeka abe khona kodwa acingwe. Umnyathele ngenyama yakho uMongcwele angakwazi ukukhuluma noma ethi xola uthi know what? A voice of your flesh is louder than the voice of the Holy Spirit in you. And the Holy Spirit is grieved. Lo muntu umsizo wakho kodwa uyamkhalisa all the time. Unento njengoba ngithi nje close to it's over 60 imsebenzi kaMongcwele. Over 50 or 60 imsebenzi kaMongcwele emntwini. Uthunyiwe unikwe itask yokuzosi washiwa wacesacelelwa uJesu wasicelela uMongcwele ukuthi azosiza. Because life is spiritual. Ngeke sihambe ngengqondo lempilo. It is a spiritual journey. Yabona ngoba izokutshela izinto ezingayenzi sense in your finite mind. Thanda isitha sakho, thanda umakhelwane nje obuyithanda. What is that? Bafazi thobelana amadoda. Oh sake savelele kwathi wazithoba. Yabona? Because inyama ayisa understand lezinto. Ziqondwa ngomoya. Once uMongcwele akutolikele ukuthi usho ukuthini uNkulunkulu mayiyenza kanje uzobona kuyi privilege, uzobona kuyi favor, uzobona ukuthi kuyi opportunity, uzoba excited mawuyenza. Oh Lord, I thank you because now I can love my enemies. I can do all things through Christ who give me strength. That strength is the Holy Spirit. What? You know? And you must thank God for your weakness so that the power of God, the ability of God will be made manifest in your weakness. So that you can say, when I am weak, then I'm strong. So you don't take weakness as an excuse to fail. Ubusulokuthi nami ngumuntu mzalwane so understand nami ngumuntu ingakho ngikuthuke ngenja ngoba nami bengithukuthele bandla sesenyameni. Obuza umakhelwane kuhamba kanjani mase kunjalo usuke sekungathi noma kusuke sahamba ngendlela kuyiyona yona.
inyama yenza kube nzima ukuphila ubungcwele. Inyama yenza kube nzima ukuthandaza. Buza abafundi bakaJesu balala ngesikhathi esinzima uJesu ekhashelwa. Balala ngehora okungalalwa ngalo. Isitha esasidayisa ngoJesu sasingalele. Wayebhizi uJudas Iscariot conspiring, planning ukuthi yabona ke lo engizomanga ke uxoxa nezitha ezobamba uJesu, lo engizomanga ke seniyobona ukuthi uyena. Hey kodwa ngiyamthanda uJesu madoda. Wayengayigqoki lezo bishop. Ukuze kubonakala phela nayo inkosi uMalangiza ahluke kunabafundi bakhe. Awu nikhona abazalwane? Kodwa nango ke uyena loya. Uyabona emjiva wonke ayifakile. Uyena ke no kodwa no ngizomanga ngoba manje anikwazi umhlukanisa ngizomanga ngesikhathi ngimanga then kuzobe sekuyena. Yabo. Ufuna ukuhamba emandleni akhe. Dila no self. Moya ngcwele izokusiza. Ngesikhathi uzibuza ukuthi kuzokwenzeka kanjani. uMaria wabuza ukuthi kunezinto othi masusinisiwe uthi izokwenza kanjani lento ngihlale nje ngiyimina nje ngingajoli izokwenza kanjani lonto. Ave emthanda ke uNkulunkulu uzokwenzeka kanjani. Ya into zakhe ke lezo. Once uthi kuzokwenza kanjani uzobe sekutshela ukuthi hayi umoya ngcwele uzoba phezulu kwakho namandla akhe akusebekele. No, it's not by might. It's not by power. It's by the Holy Spirit. Even Jesus Christ, mighty ngosuku lesithathu ngizovuka. Uyakhumbula esho? Yeah. Watshela abafundi bakhe ukuthi kusho yena ukuthi kuzovuka. Wayazi ukuthi uzovuka ukuvuswa. Abezwanga. uJesu wayengasho ukuthi uzovuka ukuzivikela. Akasho ukuthi uzovuka ngokuzivukela kwakhe. Uzovuka ngoba unethemba kulowa azomvusa. Manje bathathu labantu aba-involved ekuvukeni kaJesu, uJesu evuswa. Futhi uJesu evuka. Isimanga sikaJesu uthi evuswa bevuka. And uvuswa ubaba. Ngamandla kaMoya Ngcwele athululwe kithi. Sifunde kule sonto ngesikhathi sikhuluma ngamandla. Sikuthiwa lamandla leli gama lithi toward us who believe. Can I say believers here? Awu, naphamsana okay. Ningizwile ngithini? Ngithini? Now kuthiwa lamandla uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo are available. Leli gama towards us in Greek lisho available to us. Ungamane uzifunza eceleni nje. Kodwa isitsha sona sigcwele. Ngeke akunika uJesu empty. Can I tell you something? Uma ngabe ugcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele noma ubekwe izandla kodwa okuyena okugcwalisayo nokubhabhathisa ngomoya yilo Jesu omamkele. Umoya Ngcwele na ukubhabhathisela kuKristu umoya Ngcwele ngesikhathi usindiswa. Ube yimember, ninglalela? Ube ingcenye, ube yimember, ube yilungu emzimbeni kaKristu. Ubhabhathiswe ngumoya Ngcwele wakubhabhathisela emzimbeni kaKristu. And then uKristu yena ukubhabhatisela emandleni kaMoya Ngcwele. Ngesikhathi uMoya Ngcwele ekubhabhathisa kuKristu uba umntwana kaNkulunkulu, uJesu yena ukubhabhathisa ngoMoya Ngcwele ube ufakazi wakhe. Ngesikhathi uMoya Ngcwele ekubhabhathisela kuKristu ube umntwana kaNkulunkulu, igunya lelo linikiwe, iauthority. Ngesikhathi uJesu ekubhabhathisa ngoMoya Ngcwele, egcwalisa ngoMoya Ngcwele, idunamis ke leyo, idynamite le, inherent power ke leyo. Exhumene ne-energy. The-energy, it's when that ability, that inherent power is made use, is activated. Kuyenzeka kube ne-dunamis kodwa ungabi nayo faith for that dunamis to be made use. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to Jesus. Ukuze ukwazi ukuthi lithi iBhayibheli lamandla akulabo abakholwayo, asho sonke labo abakholwayo. So mawukholwa lamandla kuwe usebenze ngawo not edala izulu nomhlaba but enzani sheshana
evusa uJesu abafleyo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Obana bathi moya engcwele, move within me. Have your way. Be my helper. Be the strength of the Lord. Be that dynamite. You never. Umhlaba is so evil, so dangerous. Let the Bible redeeming the time because days are evil. I wonder if our generations are abe mabi njengale generation. Abantu banamhlanje, they are very evil. They dare do things. Ngishintsha engakhala umnqaye maye mawungathi ayenze into yenziwe umuntu. Lo mhlaba ingozi yawo akuzonilwane. Akuyona neCovid. iCovid ishaya yadlula. Kodwa umuntu oyinkinga kule generation, umuntu ophila kule generation. Kubi ukufa komuntu nje into encane. Impilo yenja isingaphezulu kweyomuntu okwevelo these days. Konyakaza yonke into mangabe abuse isilwane. Yabona ubungozi bugcwele yonke indawo nomuntu uyadla manje. Khona njenge kuthi angisho. Ya khona lento kuthiwa food mafia. It's another way of depopulating you ngento edlayo. And then instead of nurturing you ngokudla bakwenzela kona, they are gaining ngawe. Kunama operation besingekho isidingo sawo. Kodwa because sina even ebhedlela wawuthi mawuye khona kube nethemba ukuthi uzobuya uzoba ngcono. Sewubulawa nayinto ongathi usizwa ngayo. Yabo siyaphelelwa. They become an endangered species odokotela abavele bakubuke bakufaka ithermometer bese bekutshela yonke into. Ukhishwa amagazi kuze kuyovalwa. Ungawazi lamagazi uthi ayaphi. Yabona mangena Jesu manje othi ngithi kusondela kini. Uma ungena Jesu noma unganesonto noma unganomuthi, amadimoni namhlanje amanye aphansi kwamanzi. Enzimanga. Niyahlupha ngoba niyidadishi lezinto. Mina ngeke ngifunde ngize ngifunde nangama X. Umuntu okade ex satanist. Ngiyamlandela ngoba ngifuna ukuzwa. Ngoba kufuneka sibe ngabangawazi amaqhinga. Ngoba uyethu ozothi nje thina kwa department kaSathane ngikule department echitha imishado. Sekufuneka lonto ke manje ngivuse abashadile. Ngoba kuzobe ngathi bayaxabana kanti baya operate. Manje umoya ngcwele mangenayo umlamulo umoya ngcwele you are in for a high jump. Yabona? Ubufebe banamhlanje buyakhiwa. Ingakho kufeba ngisho abefundisi kuyakhiwa. Kuchitha abafazi beshadile amadoda athenga ama prostitutes. Yabona? Konke sibiza ngefashion kanti ilink nama spiritual world. Uyibiza ngefashion wena kanti i-encodiwe. Idayisa khona edole eziphezulu ezinamagama. So that is why it's so important manje. Anything oyithinta ngesandla, you must sanctify it, you must bless it first. Don't kubi manje. Kubi upronyothe umsebenzini. The higher you go, the colder it becomes. Yayizwa into engisho? Yeah. Sekunzima manje uthi usebenza ebhizinisini kanti leli bhizinisi umnikazi walo wathwala.
uzwe nje kunzima kulo msebenzi uyosebenza khona kanti kunama altars ashunqayo njalo nje latholakala ngokushunqa. Sinengane eziyingane ngoba phela zizelwe kodwa eza uthola ukuthi umama ubengabathola abantwana. Nilalele lento engishoyo? Yeah, bobheka abantu besifazana kade bengabathola abantwana uthi mase bethola abantwana kade bethandaza kuphuma umntwana onjani. Yeah, kuphuma uIsaac, kuphuma oSamuel, kuphuma oSamson. Yabo, kuphuma a genuine breed ngoba uze ngeintervention kaNkulunkulu. Usekhona uzalwe umuntu wesifazane no 90 years. Yabo? Sekuphela isikhathi sokuthi angathola abantwana. So umuntu onjalo is not an ordinary human being. No Satan uya-imitate akhe. Kunabantu akade bengabathola abantwana abaye emanzini baphuza amagazi embuzi benze yonke into ebese yakhulelwa. Cabanga lo mntwana ukuthi uhloboni. Awukwazi ukuhlala phansi uyicabange lonto. Uma ebenenhlanhla wakhulela uNkulunkulu wasebenza ngendlela enatural but enogcobo losesogweni sekufuneka mayizawula lo mntwana kube nento ezolokhuzwa kube spiritual umbilical cord azonqunywa ngoba akezukhula abe normal. Ungalaleli kwabantwana namhlanje ku demonic. Ungacabanga ukuthi ungalaleli nje ukuthi uyi teenager kunama demoni. If you are not careful when ucabanga ukuthi udila nje nokudelela kwengane kanti udila nama spirit uzozithola semthuka ngenhlamba ngoba nje nawe uzozithola so operate ama demon alala ingane. Uthi akushaya ikubuke nje ngoba uthi ushaya inyama phela wena idemoni liyakubuka nje. Manje awukwazi ukudila nento enjalo ngenkani yakho nangokuthi ngizomtshela mina ngiyashaya mina ngintombi kaSibani ngeke washaya kanjalo ama demon. Kufuna ukukhuza idemon leli. Ngene fasting udonsa izikhali zikamoya. Bazalwane witchcraft iyangena emabandleni but be careful wena ozokwenza lonto la. Sengiyakutshela ke manje kuseeli. Webazalwane every move yomuntu kaNkulunkulu okhethwe uNkulunkulu uSathane uyanyakaza. uJesu sanganyakaze uJesu ekhula waze no 30 years kodwa wanele wabhabhathiswa eJordan. Nikhona bazalwane wakhuluma izwi lathi lo indodana yami wehlelwa mongcwele isimo sejuba waqala uSathane wahamba uzila ukudla waqala uSathane wasondela. Ungacabanga uSathane uzoba interested kuwe kanti usesibayini sakhe. Phuma uthi iqekelele umchallenge khona ezoba interested in you. Manje akufuneka uSathane asondele kuwe kanti awuthandazi. And ufuneka ube nenhlebe kumongcwele uzothi ulinda uNkulunkulu kanti into yakho ibhajwe emkhathini. Fangabe kade wayithola lento, fangabe kade wayithola le mali, kodwa ngoba imali osutshela uNkulunkulu ukuthi izokwenza umsebenzi kaNkulunkulu iyabanjwa emkhathini somewhere. Uma magundane nenyoka sekwazi ukuphalaza imali, money is spiritual. Money is spiritual, it's mammon. You are dealing with a spirit. Ingakho respond imali kuma spiritual things. Kuthiwe akufa umuntu la ekhaya konzoba nemali eningi. Kwesikhathi mawusunikele ngayo uzohamba endaweni ethile uzothola lapho imali igcwele etrunkini. Ingene kanjani le trunkini? Ihotel lethu amagundane. Yabona? Amagundane alethe imali la ekhaya. So that is why manje noma uyathenga noma uyathengisa noma wenzani imali idlule ezadleni mayibize igama lika Jesu. Ngoba uyazi ukuthi edlule enye ibithenga umzimba ithenga ama prostitute enye ibithenga izinkabi. Yabona? It's dangerous manje. Ungayisanctify imali yakho ngegazi kaJesu nangokuthi phakathi kulenye imali kuzoba khona ephumayo ezosanctify le khona. Ay abezwanga ukuthi ngithini Nkosi yami. Ubaba mayiphumela ngaphandle ayitholi ingane, mayela phakathi emshadweni angayitholi ingane, mayithi uphumela ngaphandle ayithole zezibe u4. Something spiritual is going on here. Yabo? Izifo eziningi manje they are spiritual because eziningi manje they are generational. Manje kufuneka uvuleka amehlo mawususindisiwe.
uthi ugogo wayiphethwe lesifo saphatha uma sahamba naye manje ngiyasizwa nami siyangiqala athi uMongcwele it's spiritual yabo it's spiritual sizo angeke sadlulele enganeni zami siyaphela la kumina usebenzise lamandla kade sikhuluma ngawe ngithi it's time now ukuthi wazi amandla onawo uyezwa nje ngisho yeah uyeke indaba obugwala ithi noma inyama yesaba kodwa your spirit must be bold. I say you must be bold while your flesh is trembling. Uthi Satan nyama ndini noma ngesaba kodwa mina bold. Uphambane nenyama inkanuko zomoya ziphambane nezenyama. Inyama iyakhana ulegama ukuthi inkanuko lisho a strong desire. The born again part of you, which is your spirit, has got a strong desire to please God, has got a strong desire to pray, has got a strong desire to eat of the word of God. So let that person ozelwe phezulu akhule more kune flesh. Feed him more than your flesh. Akufuneki inyama yakho idle 3 times a day. Izilale ngetiye namascones. Iphinde sengisho the fourth one. Mayivuke ekuseni ingakayi breakfast ivuke ngecoffee namagwinya anopoloni kanti uyitshela ukuthi hayi sisaya kwi breakfast namaqanda nayo yonke lento kusho ukuthi idla 5 meals kodwa umoya kunzima ukuthi uthole ivesi losuku kanti uNkulunkulu uthe umuntu akaphili ngesinkwa akaphili ngamagwinya odwa ngoba inyama masisuthi kakhulu iyadelela iyozela yeyisa nenhliziyo encane mayisuthi nenkani ingakho umoya wakho awuziliswa izwi nokuthandaza. There's no fasting yokuthandaza. Angizothandaza lonke isonto ngifastile ngisafasta umthandazo. Nawe nje uyasho ukuthi hawo ngoba it's kodwa inyama iyafastiswa. Inyama must be present your body as a living sacrifice. Khona inyama esho imvelo yenyama isenyameni. Ngitheni imvelo yami? Yeah, iwumthetho osebenza emalungwini kumuntu wemvelo. Lo mthetho ulwa nomphefumulo. Ingakho ujuluka masuthu ukuthela kuvuka yonke into. Inhliziyo isha ngamandla. Ube ne high. Because sekuvuke wena. Manje uMongcwele uyena wazi to mortify, to deal with the flesh. You can even say to the Holy Spirit, Mongcwele wena ngiyakwazi, you can do it. Ungangilamulela kule nyama ngoba inyama isebenza inside job. Ngihlale nginjayela. It's an enemy within you. Kuyezwakala bazalwane? Bese kuthi izinto eziforbidden zezwe, that's an enemy around you. See? Usathane, it's a spiritual enemy. Kodwa basebenzisana nenyama yakho to destroy you. So ukuze ube free from the bondage, from sin that easily besets. Isona esithandela kalula. Yabo? Esikwenza kukhona to enter into temptation. There's yabo? Kukhona to live in sin. Yeah. If you live in sin, ushuthi wenza lanto awuyenza ungakasindiswa uhlala khona. Instead of abiding ezweni wena uhlala esonweni. Manje iBhayibheli lithi sihlale kuso isono sisiqhubeke ngoba sinathi siphansi komusa ukuze kuvame umusa na awuvami uyancipha. Awunikona kuba nesono sestabone kuba neaddiction estabone edinga ukuthi ugcwaliswe ngamandla oMongcwele. Ukuthi wamkela uJesu it's not enough. Kufuneka uJesu release uMongcwele in you. Ungene kwi second category
lapho sekudilwa nawe ngqo. Umoya Ongcwele uzodila nawe ngqo. Umoya Ongcwele uzodila nawe head on. Akubuza umoya Ongcwele ukuthi ufuna ngikusize kuphi. Umtshele ngesikhathi uvalile ekamele uthi ngihlushwa inhliziyo encane, angisayifuni lento. Umoya Ongcwele uyakwazi ukukhulula ezintweni ozenza ungasafuni. Asingazenzi ingilosi bazalwane, kunendawo yakho oyaziyo efuneka uyicebe kumoya Ongcwele, uyisasazele nebhova umoya Ongcwele. Uzoyihlakaza emhlathu umoya Ongcwele lento eqilazile ukuthi akwayicebi enough, ube desperate enough ungene naku 3 days fasting. Ngoba ngesikhathi ungena kwi fasting uthulisa izinto ezibanga umsindo. Ungefana nemoto eya kwi major service engezushintshwa ama plugs kuphela, ezotha kwesikhathi kukhishwe i-top cylinder gasket, kwenziwe yonke into engathi iqalwa phansi lapho mawushawukhiye lapho isithi fram, ngoba manje isisemandleni kusethwa timing yonke lento yenzeka kuthathwa insuku zayo. So kule fasting ufuna kudilwe nawe. You are not changing anything, you are not changing God, you are changing you. See, awufuni ube umzalwane ohypocrite, yabona? Oyilulwane. Yabo? Oyinyoni ebandleni abese bayigundane ebusuku. Asisuhamba indawo ende. Akukusho lokho ukuthi azikufikele izinto, kodwa banalelo themba, bahlala beyihlambulula njalo nje. Yabo? Uthi uJohn la, ngiyabantwana bami ngiyaniyala, wayesemdala uJohn lapha. Ngiyaniyala ubani ngoni, makwenzekile nona ngephutha kwenzeka, wehlelwa isehlo incwadi yamaGalatia athi umzalwane oyehlele ukwehle akwehli lingehlanga asho uPlamos, akwehlanga akwehli lingehle. Shoshana ngoba ngizama umchazela. Akhulunywa phela umagama akwehli kungehle sheshana ngoba nje sovala ngo10 mani ngasho ebusuku. Asho phela amazwi sheshana. Asho makwenze njani? Ukushona komuntu into beniplanile. Oya ngoba kufana nomshado. Ngeke ufike abantu belungisele umshado uthi senoxola akwehlanga lungehlanga. Ngoba into excited ngayo. Kodwa ukushonela umuntu isigubhukane nje. Njengokushona kwabantwana adla ama chips bese yafa. Nisabheka ifuture isehlo lezo. So manje iBhayibheli kumaGalatia chapter 6 lithi iBhayibheli umzalwane ehlelwa isehlo. Why? Because chapter 7 kuthiwa uthi Paulos esastrugglisha nento ayimhlula empilweni yakhe. Uthi lokho engikuthandayo angikwenzi. Lokho engakuthandi njengoba sengisindisiwe sengumntwana kaNkulunkulu secontext kunemvelo entsha ezonda into embi kodwa still ngiyayenza. Ukuthanda ukwenza okuhle kokhona kodwa amandla okwenza lento engiyithandayo. Ebese khala ethi ho mina umuntu osizi ubani ongikhulula kulomzimba wesono. Weswa umoya Ongcwele ukuthi nangu Paulos ekhala. Uzwakala lapha chapter 8 ngoba chapter 8 kudilwa nomoya Ongcwele kakhulu. Glory to Jesus. Yeah, kudilwa nengqondo carnally minded ukuthi ibe spiritually minded. Umoya Ongcwele is taking over ngoba lento yokukhala wenza into ongayithandi, amandla esono are rooted engqondweni. That is why ingqondo yakho must be renewed. That is why ingqondo yakho, hallelujah, must be empowered by the word of God. That is why ingqondo yakho must have an anointing. He anoints my head. That is why ingqondo yakho must have a helmet of salvation. Ingqondo yakho must have helmet. Ingqondo yakho must be anointed. He anoints my head. Your head, your mind must be anointed. And the Bible says that anointing is teaching us. That anointing in your mind is a teacher. Oh, nikhona nonke bazalwane. And kuthiwa abelusi mabe anointa izimvu ngalezi ayikhathi babe anointa nge olive oil
ehlangene nethako ethile including imuri lokho kwenziwa sulfur, thank you my darling, isulfur ixutshwe bese igcotshwa imvula kuzozothinta la phezulu kwekhala. And then inambuzane njengama black flies athanda ungena ekhaleni lemvu ngoba lihlala lemanzi bese kuzalela impethu, ariphelwa yiphunga lale oil bese kwenzeka lento kuwena spiritual yekuthiwa resist the devil, resist ama temptations, resist athi uSathane yenza uthi angenzi. Awukwenzi ngonembeza wakho lokho, unembeza weak against the lust. You need someone with more power, the very spirit uNkulunkulu asebenza ngayo evusa uJesu kwabafileyo. He's ready to help you, weak as you are, and then in your weakness afaka amandla akhe bese wenza izinto usho njengoPawulos uthi I can do all things through Christ who give me strength, because uKristu uthe without me you can do nothing. Once uKristu athatha indawo ebese release power yakhe, glory to Jesus, you find yourself doing all things. Without the intervention of Kristu Jesu ngomoya ngcwele, you can do nothing. Devil is a liar. You can do all things. Without the Holy Spirit, ubanented, can I do this? Once the Holy Spirit is taking over, especially in your mind, would I can? I will say, can I? Siyabadinga abantu abahamba phansi kolawulo nogcobo lukamoya ngcwele. And umoya ngcwele asigotshelwa kuphela ukuba sivuthe enkonzweni. Umoya ngcwele ukhiqiza izithelo, khona o faithfulness khona la, khona o patience khona la, khona love, no peace. Ube peaceful, kubheda kodwa ube ne peace. Because that peace is supernatural. It's given to you by Jesus through the Holy Spirit. And you receive it by faith, because you have to live by faith. You know what? Not by feelings, by faith. And God will make it possible for you. You can't have Jesus filling your life, ube a victim ya mademon. Because greater is Jesus in you by the Holy Spirit than any devil that is in the world. Sometimes mazokwenza into ebukeka impossible, would in the name of Jesus I'm going to do this. I say in the little Bible, if you are going to do anything or say anything, do it and say it in the name, so that no devil in hell can stop you. How nikhona bazalwane? Ngizomkhonza uJehova egameni kaJesu Kristu, ngizomkhonza uJesu kuzofika insuku zami zokufa. Once ubiza igama kaJesu, ubiza authority eyenza amazwi wakhulumayo eme. How address impilo yakho uthi nizompilela uKristu kuze bese kufela. You are addressing, you are prophesying over your life. You are not going to fail all the way. Istatement esasho uPaulos uthi I can do all things through Christ. Samsebenzela kwaze wafika usuku lakho lokugcina. Maselifika usuku lokugcina uthi I've fought a good fight. I've run the course. The assignment yami ngiyenze successfully. Noma uSathane ethi angibulala bangixuba ngamatshe ngavuka ematsheni sengifile ngabuya kwelesithathu izulu ngangena emzimbeni omabokoboko, because uSathane noma ngafaka full stop, I add 2 dots, get it to be continued. I add 2 dots, get no Satan, I'm not dying now, it's not yet the time. Angawukhetha umsebenzi. Because once you are saved, you receive that authority. Nikhona bazalwane. And you begin to reign in life. Nilalele noma nilele. Ngiyazi lokho. Angano uyathandaza yini Nkosi yami, mhlambe ujulile. Mhlambe ujulile Nkosi yami, uzomphazamisa kanti uyangithandazela. Nkosi. Uyangithandazela. Glory to Jesus. That authority must be known first and be used.
You must know that God-given authority. You are given authority over all creation. Huh? I'm not here to entertain you. I'm here to take you, lift you higher. Amen. Because now the word of God has lifted you higher. Higher than you. From glory to glory. From strength to strength. From grace to grace. Devil is a liar. You are a winner. Devil is a liar. You know, kufanele challenge uSatan. Ungalokhu challenge uSatan. Ungalokhu hlasela njalo. Hlasela nawo. Ngikhuluma nani? Hey uSatan besihlasela kanzima. Uhlale ehlasela, uyena ohlaselayo. All the time. When you qala nini? Ngoba uthe uNkulunkulu, upon this rock I will build my church. Qedela the gates of hell. Kusho ukuthi ibandla lisukele emasangweni. Angabe uSatan oze emasangweni. Njalo kube uyena oze emasangweni akho. Ye emasangweni esikhoko nawo. Akutshela umoya ngcwele kunamademona eza to your way. Wahlasele hamba uyohlakaza umhlangano wabo. That's why you learn to pray in the spirit. You must learn to pray a prophetic prayer. A prayer accompanied by a word of knowledge. Yabo uNkulunkulu akunike ama senses kamoya ukwazi ukubona in the spirit realm. Ngoba that's where the devil operates, because he imitates God. Yabo abathakathi yonke into njoba bengena phansi kolwandle bahlale khona bakwenza lokho ngoba bane supernatural strength or ability, ngoba natural awukwazi ukuhlala phansi kwamanzi for 2 weeks. But since uSatan is an angel, the ruling angels that comes from the spirit world, wawa from that wawa njengonyazi awazange athathwa amandla akhe. Yabona? So that is why abantu bakhona bakwazi undize emoyeni, bakwazi ukuphuma emzimbeni baphinde babuye. Yabo? Lento kuthiwa astral projection. Kufanele sifundise ngalezi zinto. Nizazi. Yabo? Hey bazalwane. uSathane khona into ayibona ngisho unyathela. Ngani manje ngizwa yini? Ngithini kuwe? Ngithini? Ngesikhathi uthi ubeka unyawo, mawususa unyawo khonto ayibona ayisala. Uvumelana neBhayibheli ukuthi la unyathele khona nomhlaba uyawudla njalo. Ingakho ke mabezo kusebenza bathi thatha inhlabathi la kade nyathela khona. Ho, nikhona nonke? Bathi thatha ishirt lakhe ocingweni. O thatha iunderwear yakhe. Ngoba umzimba wakho unezinto eziphuma unamandla aphuma. Ama handkerchief kaPaulos ayebekwa phezulu kwabantu abagula baphile. Uvutha umlilo, uvutha ngisho iwardrobe yakho ivutha umlilo kamoya ngcwele. That is why ingilosi enkulu Michael babelwa nengilosi enkulu kaSathane bebanga isidumbu sika Moses. Ngoba ikhona indaba esemzimbeni wakho. Uma ubizwa kuthiwa ithempeli likaNkulunkulu ahlala kulo ngomoya ngcwele uyavutha amathambo akho ngeke kuthakathwe ngawo, kungasha yonke into. Lento ikhona yonke into ithinta ngesandla ine blessing. Wathi uyithinte yathinta wena sekusele. Mawubeka isandla umuntu egula, isandla lesandla lesi usibeke kumuntu ephethwe ikhanda, kuphela ikhanda, kusho ukuthi lesandla asifani nezinye izandla. Si instrument kaNkulunkulu, si umlilo kaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu engafuni isifebe ngoba sifeba ngama instruments akhe. Kodwa lo mzimba noma ungadla into ebabayo epoisonous awufi. Yabo? Bathi lawo mandla amsana nokuthi ukholo lakho. Amandla khona kodwa kuya ngokuthi uyabona ngisho emotweni kuno gear number 1, yabo? Amandla aphezulu lawo. Mayisisi isiflower uyihambisa ngo5 noma ngo6. Igear eliphansi ongeke ukwazi ukusuka ngalo. Kusho ukuthi amandla engine aya ngokuthi ukugiye bani. Yabo? Noma ngastip kanje umhlaba wenze nje ube steep.
ugear number 1 wenza ngisho 1.3 engine ukwazi ukukhuphuka. Oh, nikhona nonke bazalwane? 1.3 wenjini uyakwazi ukukhuphuka in a steep hill mawufaka ugear number 1. So kuya ngokukholwa kwakho ke, ukukholwa it's a gear lever esho ukuthi my God is able to do this. Ebesethu uJesu makwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho njengegear olifakile. Uma leli gear ulifaka ngokuthi ingane zami zosinzwa zonke zidezidla iwunga nezingayifuni insindiso, umkholo uyosinda wena nendlu yakho. Faka lelo gear. I believe that God can heal my cancer and give me new breath. Akwenzeke kuwe njengegear olifakile. Zobuya zonke imali zami ethatha amadimoni lo 6.5 million uzoza nje obunjalo futhi uzofika nenzalo. Prophesy. Asiki isikhali esilololo wena esiyophumela igear lelo. Alizukusebenzela ngoba libhaliwe. Lizokusebenzela ngoba ufaka igear lakho. Basho sebefikile bathi besikuzama. Besithunyiwe kuthi soqeda ngawe. Awu nikhona nonke bazalwane? Kodwa sithema sisithiza kuwe sabona uvutha amalanga bomlilo. Igear olifakile. Akuzubakho devil ozodlala ngempilo yakho mawazi amagear. Ake nenze kanje nani madoda sifake gear. Glory to Jesus. Hey, Kosian. Hey. Hey. Hey, Jesus. Hallelujah. Yes. The very thing that is impossible with man. The very thing engqondo yakhe ebuza izokwenzeka kanjani. Faka igear kaMongcwele. Siyangena la kuvaliwe. Siyaphuma la kuphungaphunywa khona. Faka igear. Name of Jesus. Ngalifaka nje igear lokuthi masu over 50 usuzodlala ushukela, udlala yonke into, high blood, sekufuneka uhlale udla izinto ezidliwayo zabantu aba over 50. Ngafaka igear ngathatha ireference kaMoses. Ngathi uMoses waqala iministry ena 8 years. Waba na 120 yonke into ekumuntu oyange yayikhona. Amehlo akhe ayesharp, yonke into yakhe azange asafarishe ezintweni zabantu aba over 100. Ngase ngithi ngiyalifaka lelo gear. La ngisebenzela kuze kwenisha. Ngafaka igear lithi kuyahambeka emngcweleni. Ngafaka igear ngayitshela ngathi wena ungcwele. Akusaphilwe noKristu ophilayo. Ya, hlula even ekuphileni umngcwele abuphile bona ubungcwele kuwe. Siyangena egear. I remember ngifaka igear phambi kwabantwana bami, phambi kwefamily nje, as the priest of the house. Ngathi abantwana bami la ekhaya asihlupheki. Ngathi umoya okuhlupheka siyawuvala. Ingakho singanciki, asinciki ekuphiweni ngabantu, sincika kwi-provision kaNkulunkulu. Athi uDavid ngake ngamusha, manje sengimdala, angizange ngibone olungile kaJehova eshiyiwe nenzalo yakhe iphanza isinkwa. Ngathi ngiyangena kulelo gear.
Ngoma lokhu ukhuluma into negative ungena kwelinye igiya, you shall have what you say. Oh imsebenzi ayikho kunzima nengane zami ayisebenzi buka nje iqedile nje esikoleni kade iqede idiploma yayo kodwa ayiqashiwe unyaka wesithathu ubusy wenza testimony about what the devil has done and wenza testimony about what you don't want. You will see what you say. If you keep on saying what you don't want, you will see what you say, and you are empowering, you are authorizing ukuthi amademoni angakwenzi ngokutshontsha akwenze under your authorization. Ukuthi vele naye useshilo ukuthi uyayihluphekela, vele naye useshilo umfanekiso kaNkulunkulu enjalo usesi authorizile noNkulunkulu ngeke asirebuke ngoba si authorizwe uyena lo. Owami umlomo ngeke uyikhuluma into negative, ngavumelana noNkulunkulu ukuthi every word that I speak will be according to the oracles of God. I'm not going to say a thing contrary to what God has said. Hallelujah. Hallelujah. My mouth uzohlala amazwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu abeka amazwi wakhe emlonyeni wami, awenza amazwi wakhe abomlilo. Obana bathi ngiyangena egiyeni leswi, ngiyangena egiyeni lempumelelo, ngiyangena egiyeni lokunqoba, ngiyangena egiyeni lokuthandaza fruitfully, powerfully, ngithandaze unceasingly, ngithandaze fervently, ngithandaze powerfully, ngithandaze hallelujah. Umthandazo uyi-threat, kunomthandazo mawuthandaza amademoni ahluleke ukuhlala eduze kwakho. Oh, ngithandaze in the spirit, under the power of the Holy Spirit. Ngithandaze forcefully, ngithandaze hallelujah, a dynamite type of prayer, an explosive, inherent prayer. Mangithandaza kuqhabuka amadwala egameni kaJesu Kristu. Nikhona abazalwane, ngizoyiphila lempilo kaKristu ophila kimi by fire and by force. Hallelujah. The very power evusa uJesu kwabafileyo is the power engizophila ngayo. I'm unstoppable, I'm invincible. Hallelujah. I'm a soldier of Jesus Christ. Lomhlaba noma ungamubi kangakanani noma ungadangerous kangakanani, I'm safe in the hands of God. I'm safe in the hands of the mighty God. Hallelujah. I fear no evil, though I walk through the valley of the shadows of death. I fear no evil. Though I fear in my flesh, I will keep on trusting him. I will keep on praising his name. Hallelujah. Irrespective of environment cannot stop me. Hallelujah. To give him praise, to magnify the Lord. Hallelujah. I refuse to complain. I refuse, hallelujah, to speak the words of doubt. I refuse in Jesus' mighty name. I'm above and not beneath. I'm the head and not the tail. I'm a victor. I'm not a victim. Glory Jesus. Egameni kaJesu Kristu waseNazareth. I'm bound for victory. I'm bound for achievement. I'm bound for Hanabosha. Itanama Sandalakati. Oh, Jesus is mine. His name is mine. The Spirit of God is mine. It's given to me as a promise. Healing is mine. Victory is mine. Forgiveness of sins is mine. Hallelujah to Jesus. Yes. Uma kukhona ofuna ukubona lamandla empilweni yakhe, ungene ene challenge serious. Uyabona amademoni kaKhisimusi aseqalile. Kuyathakatha namhlanje. Kuthakatha nomuntu kade ungamethembi ukuthi uyathakatha. Kuthakatha abantu besonto. Umoya womona udla lubi wenze abaningi baba ngabathakathi. You are not safe mangawazi amandla akho. Hallelujah. You have all the powers and authority
to command, to prophesy, to confess, saying what God has said, to make it a decree or a law of life. To decree is to make something would be a law of life like Uma uthi la ikhaya akekho ozofe ngakholwa, it becomes a decree. I say it becomes the law, and the devil cannot break that law because you said that in the authority of the name of Jesus. I feel like in my spirit I must release lamandla. Izinto ebezinenkani emzimbeni wakho, umlilo walamandla uyincibilikise. Uma ngabe une cancer here, ngirelease a spiritual chemo engenama side effects. I say I'm releasing a spiritual chemotherapy. It will burn every cell. It will shove and drive off, renounce anything that is not of God in this temple, which is your body. Ngivumele, ngicommande, ngenze a decree phezu kwalo mzimba uphile phansi komthetho. Umthetho lo is not just a promise, it becomes the law of life. The law of the spirit and life has set me free from the law of sin and death, its power against power. I'm releasing the law of the spirit, the law of life against the law of sin and the law of death. Whatever type of death, it can be a sickness, disease of any kind. There's virtue right from the stripes of Jesus. It's so real. There's virtue, the power. Noma izifo zingaba 5,000, not a single disease eyehlula igama likaJesu nemivimbo yakhe nezwi lakhe athi mayilithuma kuphila abantu. Right now, in the name of Jesus Christ, that nail-scarred hand of Jesus is touching you. Deliverance, healing is taking place right now. Heavenly intervention, challenges of any aspects that you are facing. Financial, legal, moral, social. Whatever challenge that you're facing, I am melting it right now by the fire of the Holy Spirit. It cannot stand the fierceness of the fire, the judgment of God in a form of fire over that sickness and disease and demonic oppression. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command healing to be injected right from the crown of your head to the soles of your feet. Abanye bazoza sangathi bangayiboyikhulula kanti it's another way of releasing what was anything that has abused your life, tormenting your life. There's an exchange that is taking place right now. You will
sleep a peaceful sleep. Your body is entering into rest. Your mind is entering into the God kind of peace. Deliverance is taking place in your life. The resurrection power of Jesus Christ is unleashed against you. No devil in hell can stand the fire, the consuming fire of our Heavenly Father. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I command anything that is of the devil to be destroyed. Because Jesus was appointed and anointed and raised to destroy. I command the unction of the Holy Spirit to destroy every yoke, to break every chain, and to remove every heavy burden, and to restore that weariness with spiritual energy. Right now, in the name of Jesus, I see in the spirit amademonic kushiya izifo zincibilile. Inkinga zakho ziyagoba phambi kwegama likaJesu. Amandla besikhuluma ngawe as from minded ayasebenza manje. Asivumelane emhlabeni ukuthi uNkulunkulu is able to do what we ask him for, so that the power will be unleashed by the key called faith. Depression, go in the name of Jesus. Fear, go. We are not given the spirit of fear. Despondency, discouragement, that spirit of death, that small voice that says kill yourself. I'm arresting that spirit. That spirit that is carrying generational curses is arrested. It is rendered paralyzed in the name of Jesus Christ of Nazareth. Spirit of addiction, spirit of lust, you are broken into pieces. You are made powerless in the name of Jesus, the name that is above all other names. Jesus' name. I say Jesus. I say Jesus Christ, the Son of the living God. That name will force every knee to bow. Every name is bowing before the name of Jesus. Anything that is not of God in your life must vacate the temple, your life, and never come back again in the name of Jesus Christ of Nazareth. That pain must lose you now in the name of Jesus. That migraine headache must lose you now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Spirit esenza ngabe khona ukuthula ekhaya kuyaphithizela kuxatshelwa khanjelwana. Hey, ngiyasibopha. I'm giving a warrant of arrest to arrest every spirit right now. Izwenkosi lithi uMichael ibandla selihambile after 3.5 years ibandla lihambile. Uzowehla ezulwini ephethe ama-chains, and he will bind the devil, his hands and his feet.
and throw him into the bottomless pit. I'm bounding every spirit right now. Hands and feet. In Jesus' name. Ngikusho ngamandla, ngikusho ngeqiniso, ngikusho ngokukholwa, ngikusho as something is so real. I'm confident. I'm bold. I have all the faith needed. I see in the spirit. I see angels ministering on your behalf. With the chains, they are binding everything that is not of God. In the name, whatever we bind on earth shall be bound in heaven. That is why angels are deployed with the chains to bind everything that is tormenting your life. Nesife bese sebethe nodokotela sasubekezela nje treatment yaso ngoba sizokubamba uzofa. Loose her and loose him right now in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In Jesus. I release the anointing of the Holy Spirit that will change, transform, and revolutionize your life. The anointing of the Holy Spirit will impact the character of Christ in you. Your mind is renewed. Now you have the mind of Christ. And your lifestyle is changed. I say, I believe your lifestyle, your behavior, your character, your manner of life, the powerful hand of Jesus is changing your life. I'm expecting testimonies after testimonies. Umntwana kaNkulunkulu wena singivala. Uyindlalifa Yesu. Angabilulu usathane ukuthi athathe izinto zakho because they belong to Jesus. Your body belongs to Jesus. Your life belongs to Jesus. You are not of your own. You belong to Jesus. You are owned. He is Lord. He is the landlord of your life. So anything that the enemy is stealing, he is stealing from Jesus. Don't take it personal anymore. No khuluma kabi ngawe, ukhuluma kabi ngoChrist. Impindiselo nempi akuseyona yakho yakhe. Lezi into kufanele abe zibuyile, nezinto kufanele abe zireleasiwe. Kwami sweet date yafika yadlula, abanye sekuphela inyanga ezu6. Izinto oju for them ezilungelo lakho zibanjiwe emkhathini. Ngibeka umlilo ezandleni zikaSathane manje. Udadedele izinto. Ngisho ngokukholwa ziyeza-ke zidlula zigijima ngomlilo ziza kuwe. Angels are flying towards you with those things, with those monies. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Nento bese kufuneka idliwe kodwa ayidliwa. Befuna abele indlu kade waphuma kuyona kodwa ibambekile. Kunama mistakes owenzile abangela ukuthi uzithole sekule ngxaki. Yeah. Lady Bible masithe sona sinommeli. Uma sithobeka sizivuma izono zethu sithi baba kube iphutha ngizange ngikulalela. Manje ngisengxakini. Manje uSathane ugiya ngethambo lami. I'm suffering ama consequences right now. Ngiphamisa izandla moya ngcwele. Lithi iBhayibheli lithembekile.
ulungile uthi akuthethelele izono zakho, lithi negazi lakhe likuhlambulule kuko konke ungalungi. Uyazibona la uhluleke khona ukulinda uNkulunkulu, wangena ngamandla akho, usengxakini manje. Uyaphuma ke ngegama lika Jesu. Uma uzivuma izono zakho ukuthi beyiphutha lami, uSathane wathola indawo. Ummeli wakho uyakumela against the accuser, the devil. uSathane bese sizakele ngephutho lenzile, kodwa sinommeli uKristu Jesu ukuze simenzele umsebenzi ube lula, asivume izono zethu. Ngoba on the other side ubaba uthembekile, ulungile uthi angithethelele zonke izono, angagcini lapho angihlambulule ngegazi lakhe kuko kungalungi. Athi uyabheka iphutho uSathane ngabe salibona, bese izinto zami ziyabuyela. On Mount Zion there shall be deliverance. Once deliverance yenzeke, uJakobe uzoba holy. Once uJakobe abe holy, he will begin to possess his possessions. You have possessions that you are not possessing, but as from today, you are beginning a process of possessing anything that you own, that is given to you, that has been promised to you. In Jesus.